Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyaxoxa futhi kule channel. Umakhwela nobaba Msileko. Indaba inani ine-success. Inempumelelo yamakhwela ngisumakhwela number 5 Umsileko ufikile nalama amakhosikazi from season 1 size sibe season 8 umakhwela akakaveli ukuthi usebenza right. So kunento yokuthi amakhosikazi njengoba evela la kuSithemba yaqhathaniswa sekuthiwa ke kumakhwela fanele esebenze kanzima bakhuluma ke la hard work. Buyani size la into ithini nina guys, ezinye izinto niyathanda ukuzibuka ngemizwa, nithanda ukuzibuka ngama-emotions kakhulu. Umakhwela fanele asebenze smart okwakhe, hayi kanzima. Ngobani? Usegijimile uTsethi kaMakhwela, gijimile kakhulu. Mhlampe-ke phela i-TV show izokusitha ngoba i-TV show ine-drama. Kwipolitiki uyavela. Yabo nje isonto kuqala. Yabo umuntu osomabhizinisi o-calculative obala ukuthi 20 years to come ngizobe ngikuphi, uqalaphi. Yabo isonto obaba abaningi omalume abayesontweni isuke ikhona into eyokwenza ne-character yabo emphakathini, because mawuhambe waphekwa esontweni kuba nalento yokuthi umuntu esingamethemba. Angeke sibuke ingqondo yasomabhizinisi. Siyaphuma-ke esontweni ngoba esonto asisayazi ukuthi ipheli laphi. Kube amabhizinisi la uthando nesithembu baqala bebekhuluma ngezinto eziphathelene ne-property, bekhuluma nezinto eziphathelene nomhlaba. Bekukhona umlungu abebehlangane naye bekhuluma ukuthi angazi indawo enjani enjani. Kwaba ukudayiswa kwezindlu, kwaba yila kuthengwa khona izindlu bephinde beyidayise. Kwaba umdlalo noma phela singazange ukuthi waphelelaphi. Kwaba i-construction company. Kwase kuba-ke ipolitiki engena uhalf no-half mawubheka ku-social media ngoba ipolitiki phela iyadingeka for o-connection aba-right. Kwaba i-TV show. Uma usuhlale ku-TV isikhathi eside kangaka sekukhona abantu osuxhumane nabo kube lula. Khona futhi abantu abathi singasebenzisana nobani, uyabo, beconsider bani lo omningi ku-TV onabantu ababuka le TV show yakhe, abanye aba-obsessed ngale TV. Yabo abantu abebefona before uthando nesithembu abasafani nabantu abafona manje. Mhlawumbe izinto ezinye okwama-events abalekile bethi usomabhizinisi singamethemba ubani. Mayikhuphuka futhi i-TV show ikhuphuka nama-sponsor okuwama-brands a-right akhokhayo. Mase kuthi-ke i-social media akusikho kubuka bani. I-social media indaba yokuthi wenza i-research uzibona ukuthi ngi-good kuphi, mase-ke usu-good lapho mase ufika ku-social media u-excel wenze ngokuzimisela. I-connection, mhlambe i-connection e-right umdlalele ukubona ukuthi kuthiwa ingane le enobaba osebenza kakhulu, umama osebenza kakhulu, yona iyobhala i-business proposal inika abazali kubethi bathi bayithemba lento oyenzayo, bethemba umntwana, mayefeyila futhi bayazi ukuthi bazomluleka kanjani because sebeyihambile le ndlela. OkukaMakhwela-ke ukusebenza ngokuhlakanipha, hayi kanzima. Ngoba masibala uthando nesithembu uphela akhona ama-brands laphayana a-right. Naye engathi mayeyibona ukuthi ngithandani ku-social media, ngingenza njena abantu bekuthande lokhu kuhambe. Ku-social media akunayo i-audience eyodwa, akunayo i-audience yakuthando nesithembu. Ku-social media South Africa if izinto zakho zinobu-hashtag South Africa. Kodwa uma futhi uphumela ngaphandle u-social media ukwazi ukukhokhela ngisho ukwazi ukukhokhela ngama-dollars ube useSouth Africa, uyabo. So
eyakhe ayisekho nzima because i-foundation ikhona e-strong. Eyakhe u-step 1 no-step 2 ukhona. Mhlambe kuye ukuthi ufika kanjani ku-step 5 and i-mentor wuye lo ombizile. Manje ngiyaxaka ukuthi mabethi uzosebenza aze agobe iqolo because kumele adrive imoto enjani. Hawu guys, ningiphoxelani ngoba o-TikTok bani-expose kubantu enibabonayo ukuthi i-growth yaku-social media ihamba kanjani. Even u-YouTube, because-ke u-YouTube mhlawumbe ngenzeka ukuthi usearch-a into eyodwa ngeke ubabone bonke abantu. O-Instagram abantu abakhuluma ngama-brands, abanye baze bayafundisa ukuthi ukusebenza nama-brands amakhulu kusho ukuthini, yiziphi izinto okufanele ukuthi uyi-avoid, izinto okufanele ungayihlanganisi nayo kuyi-aligner ne-purpose yakho kuqala, ne-purpose-ke yale brands yalama-brands ozosebenza nawo, because urepresent abantu abathile bafika nemithetho ethini. Hawe, imizwa yenu ivukuzeka wrong mase niba namanga. Niyabona ukuthi nikhuluma iphutha. Ilula kakhulu yakhe into le esihlebile futhi isho iqhaza wathina hawu bafukuzile abanye omama kwakhiwe igama and igama selakhiwe khona uzofika nje se-enjoya yonke into. Yilo number 5 esingamazi ngoba number 5 ufika nje sekuthi khona oToyota bani asebe drive wayibona naye ufika uzongena lapho. Sekukhona obani konje mayiphela isho ngibona ubani sengiyoke nginake mayiphela isho siyibale lento. Kube ukuthi-ke ku-social media uma uzele ngebhizinisi ngathi ungavele uhlale ekutheni ungakhulumi kakhulu, uhlale kwibhizinisi lakho because akekho umuntu ozothini ethini ma usukhuluma ilanguage yebhizinisi. Okufanele ukuthi ehlehle uyahlehla because ukhuluma nalabantu abazohambisana nale purpose yakho. Ku-social media angeke uzusho ukuthi ingubo e-red yamakhwela angiyithandi ngoba umakhwela. Uqamba amanga. Isitayela uma usithandile uzosithanda and ibhizinisi lihamba kanjalo. Uma kuyinwele mhlawumbe kuba ama-curls athile ngeke uzuthi wona lama-curls mabi ngoba afake umakhwela. Mahle ama-curls nawe uyawahalela uzowathenga. Injalo-ke i-social media uma uyibambe lapho ukuthi kahle kahle ngifuna ukwenzani, ngisho ngabe kuthiwa uzokhuluma ngoba ukukhuluma lana awubheki ukuthi ungenzeka into oyikhuluma ingahambisani nami. Kodwa mina ngubani-ke kubantu aba-over 1 million. Baningi abantu abazokulalela kule nto oyikhulumayo njengoba kune-gap nje kwizinto eziningi. Kukhona ababhizi nama-TV shows njengoba nami ngenza, kukhona abakhuluma ilanguage yemali, khona abakhuluma ngokutravel. Ku-social media indawo engathini ifuna ukuthi ufuna ukwenzani uyibambe lapho mase ulandela le audience yento oyifunayo ukuze ukhulume nabantu abazokuzwa. Ngezwa-ke abantu guys lana ngazi noma bayahema yini ngoba nami ngiyakuthanda ukuhema, kodwa nje basuke bathi le ngane le incane seyifike yajwayelana nobaba uMsile kokade. Ubaba uMsile kwayezama ehluleka waze-ke waphumelela empilweni. Nale TV show kade wayezama wagcina eyitholile. Uzoba yini kule ngane? Uzoba i-mentor e-perfect. Yo, ngiyaxolisa ukuthi sengithi kule ngane ngoba sibadala kunayo. Ayikho into angathi uyayenza ibe nzima. Nama-challenges asekhona. Ubaba uMsile kukhona iduze ukumtshela ukuthi hayi u-1, 2 no-3 uzohamba udlula. Ile nzondo ayithola ku-social media sebeyitholile abangaphambi kwakhe. Yibo futhi abazosho ukuthi unganesimile thina. Uyabo manje ngiyabona ukuthi uzohamba azogoba iqolo we. Hayi, musani ukufaka imizwa kakhulu. Social media lo hayi. Mina guys yazini ngizohamba nginibhekela abantu esengicela lalelo bani ukubona ukuthi izinto zijike kanjani. Manje kukhona kwezinye indawo la require khona ukuthi sisebenza kanzima, kodwa ezinye zithi ubuhlakani.
And into uma ungayazi wenza njani uyabuza. Nakho ukusebenza ngama-brands khona omunye ozobala ukuthi nje over a year ngikwazi ukusebenza nabantu abangaka ngenza imali engaka. Ngonyaka owodwa wena uthi-ke uMakhwela ofike kuyifamily esinjena emehlweni yethu yena uyofika asebenze kanzima, yena uzosebenza ngobuhlakani. Kodwa-ke singakubala ukuthi kanzima usungena kuma-challenges azobhekana nawo because manje already uMakhwela uzonda abantu abangamazi bamzondela ukuthi u-number 5 kaBaba uMseleko. Ubaba uMseleko yena lo abamthanda ngokuthi ube nesithembu. Yebo leyo nto. Zikhona-ke iy'ngqinamba ey'njalo ukuthi mhlampe nje amanye amakhosikazi nomama nosisi bathanda unkosikazi owunamba bani. Lona-ke sebemzondela lokho. Leyo nto into engathi shu leyo. Into engathi shu kumuntu obheke phambili. Ngoba phambili kuningi-ke kufanele ukuthi ahambe collect efake esikhwameni sakhe. And isikhwama sakhe sizoqumba. Yabo ama-2K athole izinto ngendlela ethanda ukuba lula. Because kuqala masibheka belilide ibanga lokufinyelela kulezi zinto esesiyibona manje seyisondezwe u-social media. Ku-social media isonto likhulu noma lincane bebonile abantu ukuthi kutrendani, kufinyelele kubanikazi baleyo khampani bephendula. Kube ukuthi-ke ukufuna ulwazi kubalulekile ukuze ungarobheki emalini. Manje mina ngiyaxoxa ukuthi hawu nisithwe yini manje? Akadingi ngisho unkosikazi oyedwa, udinga nje yena uZedzi ambonise ngoba phela yena uyiqala kuqala kule ndlela. uZedzi nje uzohambe ethenjwa kule family, kulama-families akhona bekuthenjwa imali yakhe. Ngikutsheleke sengiyakuhlebela ehamba nje ngena kulezi ibongo eziwu4 ezikhona before uMakhwela bekuthiwa indoda ngeenkomo bayibonile inkomo. Ukuthi manje sivisho mase sikhohlisa wena ungaze ucabanga ukuthi iphakethe lakhe li-empty kanti liqumbile. Yena-ke number 5 ufika vele izinto zikhona ukuthi ngingeneka kanjani ibe lapha indaba. Ngoba laba nje bathi hawu sizogoba iqolo sebezonda ingane basazoqhubeka nje bebe yilabo abantu ababamba lokho kubacasule kuphinde kube kodwa ilanguage yebhizinisi mayimasterishe yona uzoya phambili. And imento ikhona la eduze. Futhi mayingaqinisa kuleyo into awu engathi bekhali behlafuna okuningi kakhulu ngoba kuyashesha manje kuyashesha. Ama-companies amaningi aseyinakile lento ye-social media. Asenakile ukuthi i-social media ikhuluma nabantu abaningi ngo-24 hours. Uthola ukuthi mhlampe ngesikhathi sakudala ezinto besigcina singazazi. Njengoba sekuthe bha ku-social media u-24 hours mncane omkhulu nesizulu sizongidida. Kodwa zobe sengisho kuloko ukuthi ingane izosebenza izigoba iqolo unamanga. Musukuphatheka kabi uzosebenza kahle lo. Sebehletshiwe abaphambi kwakhe naye uyazi ukuthi kuyahletshana ku-social media. Sebezondiwe abaphambi kwakhe naye uyazi sikazondala ku-social media. Kodwa imali iphi? La kunemali khona ila uMseleko sengena khona-ke emsiza ukuthi bamba la ubambe la. uMseleko futhi uzophinde emtshontshele yona le experience abanye amakhosikazi angeke azayibuze kuye. uMseleko ngafika emtshela ukuthi hawu nje wenza kanje ubani wakuthola lokhu. Yena akadingi nanokuthi nje ezesondele yabo ebuzisisa engabuza kuye uMseleko. Angithi uMseleko amakhosikazi onke awakhe yena ugcina azile ukuthi hayi wenze nje yaphumelela lento. Abuye azotshela noMakhwela emhlebele ukuthi hayi awuzama nangale ndlela inamba zobani nazi. Hawu anuwaza ama-2K kahle asiyeke-ke leyo ngoba ngizile ngobubi. Bengizoxoxa nje ukuthi musani kuyikhohlisa manithi ingane ngeke izithole lutho. Yona izoqumba kakhulu isikhwama. Hawu isoqumba isikhwama. Ngathi ney'ngane nje lezi zakho uMseleko zizama ngoba zibona ukuthi kuyasebenzeka naye uzozama kwenzeke. Bye bye.